searching for the right, but it keeps avoiding me. Sorrow in my soul, cause it seems that wrong. Really likes my company. He's more than a man, and this is more than love. The reason that the sky is blue, the clouds are rolling in, cause I'm gone again. Too much just can't be true. And I know that he's faithful and it kills him inside to know that I'm happy with some other guy. I can see him dying. I don't wanna do this anymore. I don't wanna be the reason why. Every time I walk out the door, Hey guys, I'm back. I don't wanna hurt him anymore. I don't wanna take away his life. I don't wanna Keep be waiting. a murderer. Feel it in the air, as I'm doing my hair, preparing for another day. A kiss upon my cheek, is hearing that to me, as if I'm gonna be out late. I say I won't be long, just hanging with the girls, but I didn't have to tell, because we both know where I'm about to go, and we know it very Ngiyabonga Lindo. well that he knows I'm a Nigga guys. Usemsebenzini. Nikuphi kanti? Nikuphi? Ngiyabonga nolwazi. Uthi ngiboba o-requestayo. Unjani mxo? Njani? Uzanza uthenga imoto bakithi. Ngiyaphila unjani? Hayi sothenga hayi kuyaphila unjani wena? Ngiyaphila nami. Uphathe kanjani kodwa usuku lakho? Angithi? Ya? Ngisho ngakhona ukuvela. Ngithi uphathe kanjani usuku lakho? Vele u-right usuku lami lakho? Hayi nami lami ngiphathe kahle. No. Ngiphathe kahle. Ngiyajabula ukukwazi mxo. Yebo, hayi nami ngiyajabulela ukwazi. Manje imoto itholakala kanjani lapho? Enye imoto? Ya, ngifuna imoto. U-self-employed or uthola isalari? Hey, kuba kakubi wona imali eningi ibancane. Ifikile ku-8,000. Ya? Ifikile ku-8,000 ngenyanga. Ya, ifikile ku-1,000. Why? Hello, Hi. it's me. I'm Olivia. Hey, hlala lengane. Ngiyabona. Hey, iziphaphela. Kanjani manje? Ngidayise kanjani Ya? ukhokhela? Ya? Uthi ngithi ifikile ku-8,000 imali oyakhayo ngenyanga. Ya, iyafika 8,000 Hawu shuthi ungakhwalifaya ke. Okay. Uma u-serious ukuthi ufuna imoto ngempela inamba yami ikhona lapha kwi-buy. Okay, hayi ngizokuxhuma mase ngiyidinga. Uma ungayidingi hayi ungangithinte emaswidinga ngempela. Okay, hayi Sawubona, kunjani? Nkosazana.
Ngiyaphila njani Ndokuhle? Ngiyaphila nami. Yazi nginombuzo la sisi wami. Ngabuza. Yayibona le moto lezi ezisetshenziswa abantu abahamba ngama-wheelchair lezi ezisebenza ey'shintsha la esandleni. Hayi angizazi nebani? Awuzazi? Hayi, bengithi ngifuna ukubuza ngazo uma uthi awuzazi futhi akunankinga sisi wami. Angizazi. Alright sisi wami, hayi ngiyabonga kakhulu. Okay. Unjani Sanele? Hayi singabe nekhadi zokuba live manje. Mhlawumbe kuzongihlukumezela lokhu ngihlezi ngiba live. Kodwa Hayi kuyokusiza ngempela. Unjani Jabu? Bekunjani? Unjani Jabu? Ngiyaphila unjani? Nami right? Yeah, I'm much better. Bengicela ukubuzisa la. Ngicela uvele ngifuna ukubona. Ufuna ukungibona? Okay, let me just gcoba isikipha ngoba ngifuna isikipha. Ngiyajabula ukwazi. Ungasayivali ikamera ngifuna ukunibuka kanje. Mina ngizopha guys. Yeah, ngiyakuzwa. Zwelele. Hayi siyakuzwa. Sebenza umsebenzi wobu-technician, like technician. Angikuzwa? Ngisebenza umsebenzi wobu-technician, like ngiyistola ama-5. Technician ngiyistola ama-5. So I need a bike that ezokhona ukugibeza i-steps emuva, i-steps aphezulu. I-budget yakho ithini? I-budget yami uma-100,000. Awufuna ukuthenga cash? No, angisho ngisafuna noma ngaba yi-second hand. Like if second hand is a good shape, I can buy cash. Asinayo ibhaki ka-100,000. Okay. Like amabhakini othengisayo anjani? Amaveni eniwathengisayo so amaveni anjani so? Yonke i-brand i-Toyota ikhona, JC, Suzuki, konke kukhona nje. Wena Uyabona lama-chef lawa ahamba isana nama-MP2. awuthi ngimtshengise enye nje. Eseduzane. Ngitshengise zipho. Okay. Injani le? Yinhle le. Ngingawufanele umsebenzi ngenhlobo enje. Imalini ke? Right. Yeah. Awuyifuni le? Imalini? Iqala ku-9.5 ngenyanga. Yazi mina ngifuna event like ene-keno or umsebenzi wami kumele ngifake ama. Uyayi-eda phela ikhona, uyayi-eda wena. Oh. Khona abangenandaba nayo. Okay. U-eda imali kodwa for yona. Oh, ikeno. So manje like mangiyifuna lo kumele ungi-check ukuthi ngiyaqualify. Kumele ungi-check ukuthi ngiyaqualify mangiyifuna like. Yeah, check. Kumele usende ama-documents akho, i-ID, license, uma uthi uyasebenza ne-payslip yakho. Yeah, ngizokusendelaza nokubhayi yakho like TikTok no? Yeah, uzisusa inamba yami lapho kuyibhayi ungisendele ngikwenzela application. Okay, ngiyabonga. Alright. Kanti khokuzani imoto anisephe mahhala. Senda ama-documents uzonginikeza mahhala.
Hawu sinikeza mahhala. Kona bayifuna mahhala phela nje. Hawu. Hayi siyezwa ukusho nje. Kona yinhle le yamoto andisitshengise yona. Kakhulu yabamba and cheap. Hayi. Hayi ngiyibona impela. 690,000 mayisanga cash. Oh. Ngicabanga ukuthi into kanje ayifike ngisho kwi-million. Hayi ayifikile kwimiliyoni Mase engiyiphi. Thando ngicela convince isoka lakho nje izizothenga. Hayi siyabona. Yeah. Manje manje uphumlani. I-ex yakho Manje mase. ngizolanda le moto. Hawu. Namba bekubalekela kwenzekeni. Ngithi babalekela kangaka indaba. Wenzeni? Sesiqedile ukukhuluma phela nje. Uthatha inamba Okay. uyibhale bayosenda ama-document. Okay, ayihambi usale kahle. Nawe uthatha inamba uyosenda ama-document. Alright, hayi nginayo vele ngizokusendela amadokhumenti. Sure. Okay, sure. Sisiboba requestayo. Senzani nge-network yami? So I pop pills for 'em. Cop crips to the hills on 'em. Kunjani wena? Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila unjani? Ngibona. Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila mfethu ngicela ungehlisele umsindo kuzwakala kahle. Ngicela ungehlisele umsindo mfethu. Lonwabo, ungehlisa kancane. Ungehlisa kancane. Ngiyaphila ngicela ungehlisele umsindo. Uba uconnectile wena? Awuconnectanga wena? Uzocheck ukuthi uba uconnectile la. Sisi. Mano sisi wami ngizwe Silalele. Lazima sikhuluma naye lo msana. Kosazana unjani? Musa ucisha ingoma. usahambile bafethu uyabuya. Okay, ayikho inkinga. Yakho kunjani? Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila nami. Ngiyabonga sisi. Ngokubuza la yabo. Mhlambe ufuna ukwenza it's like installment like ufuna imoto yabo. Into kanjani? Mhlambe uphathani into oyidingayo yabo. Kuze ukwazi ukuthi Mhlambe kuya ngokuthi ena u-self employed noma uthola isalary. umukhola sorry ngiphindela. Kuya ngokuthi uthola isalary noma u-self employed. Oh, ngithola isalary. Ngi-employed. Okay, futhi uzosenda i-ID yakho, license, 3 months bank statement, nelokhuza ne-payslip yakho nayo ibo 3 months. Oh, yilezo zinto kuphela. Into isikhwang nayo ke kodwa izoba khona into isikhwang nayo. Izoba khona inkinga phela iyadingakala i-credit score kumele ibe u-610 kuyaphezulu. Awunayo kanjani akwazi wathi Sengathatha but isaphansi ayikho phezulu yabo. uyuba i-credit score yakho? Ukusade ngagcina ukuyi-check-a sisiwami ke ngiqamba manje. Okay. But okay, ama initials yakho mhlambe kuze ngikwazi ukuthi ugcine mhlambe
ngikhulume ngento ephathekayo kuwena yabo ngingakwenza kanjani lokho? Uma ufuna ukukhuluma nami Yes. mayelana nemoto. Yes. Okay, inamba yami kuyibhaya uma ufuna ukukhuluma ngemoto. Number kubaye. Okay. Ayikho inkinga thuthu ngizokufonela mina yabo. Alright. Okay, ngiyabonga sisi wami. Okay, sure. Unjani kungumusa? Yes, ngemoto kuphela cause mayikhuluma ngokunye ngizomblock. Angiblockani kanje, angizange nesicathe Nkosi yami. Imoto. Uyaphila njani? Sisi wami uyaphila ke mfethu? Ngiyaphila njani? Sikhona. Yebo. Ngiyaphila mazwethe. Ngiyaphila njani? Khona. Hawa ngisakwazi ungaphi emotweni. Sisi wami mina Nkosi yami ngabe mina kube kuthiwa ngumuntu othanda ukushela ngabe kade ngiyaphila mfethu angiyena nomuntu okhonza ukushela mina ngikwazi ungakasebenzi ngisho la egarage mina mfethu. Awuvele wayithi mina ngikubona. Futhi mina ngeke ngize ngikhulume phela mina bonke abantu bafika bayangedlula mina ngikhuluma. Awuveli nje. Sorry baba ngisakhuluma nje ungena kanjani emlonyeni ngisakhuluma baba ngoba ngisakhuluma phela. Ngiyaxolisa. Hawu Nkosi yami. Mana sisi wami mfethu ngicabanga ukuthi akubalekile ukuvela ngicela ukubuza. Buza. Swami. Yebo ngilalela. Yebo sisi. Uyaphila mfethu? Ngiyaphila njani? Mina ngabe ngakushela ungakasebenzi ngisho egarage ku-TikTok angiyena umuntu okhonza ukweshela mfethu. Ngicela ukubuza ukuthi ngizwe nikhuluma ngepholo nithi likhokha nithi nikhuluma ngepholo nithi angazi likhokha 4.1. Ngicela ukubuza ukuthi mangifika ne-deposit ka-50,000 noma ngilalela. mangizokala. Angikuzwa cabanga. Hayi lo muntu lo. Hayi bathi. Khuluma kungumusa ngathi angisambona ngazi unenkinga ye-network yini. Akazabe network. Ukuliphi igarage sisi? Coach Epstein. Oh, Potchefstroom. Yes, halfway. Oh, okay. Yes, no, imoto zango-2019 asinazo. Sinemoto zango-2022 engama-second hand kuza ngala. Asinazo imoto zakudala. Okay, mhlawumbe uma befika zothenga Potchefstroom. Awufike ngempela. Hayi kulungile ke niphile ke sisi. Okay, sure. Oh, okay, Basha. Bangasheli besenda amadocument. Ngempela umuntu ozoshela nje ku-WhatsApp ngiyamblock. Unjani mzimba? Ngemoto on, yes, mama. I know. Weekend like usual. Way off in the deep end like usual. Akubalekile ukuvela ibali. Hey, umuntu ongakhulumi nozofela ke ngibuka ngiyamkhipha shuthi awufuni isikhulumi. Ilo bhuti kamoya. Yena muphi? Kungumusa mute. Okay. Sizumoya kuphela. Ngiyaphila wesifundo njani? Hi Sinenhlanhla.
Unjani sinenhlanhla? Yes, sinayo ke ngo-2022. Imoto esinazo zango-2022, 2023, 2024 kanjalo kanjalo. Ezakudala asinazo imoto ezakudala kafoyi. I-deposit iqala ngamalini ebese ngenyanga nithatha malini? I-deposit yazi isikhathi esiningi uma uthatha imoto la kimi nje i-deposit ayibikho. Abantu abathenga imoto kimi akekho noyedwa usakhokha i-deposit. Kahle kahle i-deposit i-credit score eshoyo ukuthi uzoyikhokha i-deposit noma ngeke uzoyikhokhe. Uma ukuthi i-credit score yakho iphezulu nje asikho isidingo se-deposit. Ingakho kubalulekile ukuthi ukwelete. Kubalulekile ikwelete because inyusa i-credit score uma uyikhokha kahle kodwa. Yeah. Ama-brand emoto atholakala lapho. Onke nje. Onke Toyota ikhona because ngiyazi ukuthi niyayithanda i-Toyota, Ford ukhona, Hyundai, Honda, konke. Onke ama-brand. Uzongena afike akubuke umuntu ongenayo. Hayi ngeke umuntu uzofika engene ngibuka hayi. Yes, sinayo i-Toyota Cross. Khona onke ama-brand ey'moto nje. Yeah. Phela nje ukuze uqualify ukuthatha imoto, i-credit score yakho kumele ibe u-610 kuya phezulu ngenyanga. Requestani ke guys. Kodwa umuntu ozovela futhi hayi umuntu ozofika engene ngibuke nje kwi-live engasho ukuthi ngithi ngisabathe sawubona uyithulele nje ngibuka hayi uzokhipha. Avanza unayo installment yayo ithini ngenyanga? Ngicela ungi-WhatsApp. Ngicela ungi-WhatsApp ngizokucheckela. Ziningi iy'moto la kusizo zonke iy'moto engizazi ngekhanda ama-price akhona ziningi ngoba ngisho ukuthi sidayisa onke ama-brand yacabanga sidayisa ama-pre-owned sidayise iy'moto ezintsha yabo. So ngeke ngikwazi ukubamba zonke lezi moto ngekhanda. But uma ngi-WhatsApp ngizokucheckela ukuthi okay le moto ile price le bese ngiyabuya kuwe. Yeah. Ngilambile-ke manje abangikudla abangokidla le mali phela ade ngilahle i-tag. Hawu ngabhekisisa endlini ngayithola lapho bese ngi-order amanye ama-tag awu-2. Manje imali ekhona eyokugibela okay i-lunch neye-tag. Ngicabanga ukudla le-tag-ke manje. Hayi lento emnandi. Because i-tag yami sengiyitholile inkinga yabo siyishawa nje indaba yami. Ngazi ngizoyithini. Buzani guys noma yini noma ni-request sengilinde isikhathi sokuhamba mina ngibhorekile namhlanje ngibhorekile. Yini lesi-ediwe ku-TikTok? Oh, okay. Ma-games. Unjani busisiwe guys niyangizwa nami network yami iyabheda. Cause ngibona indlela ekwenza ngayo uma ngi-accept umuntu uvele lokho elodile nje ngathi unenkinga ye-network. Nisho phela uma ukuthi anisangizwa. Unjani busisiwe? Unjani Thembe ladla. Hello.
Ripping it and not spilling it, new money, get like custom. Pay attention to the detail, one two tone on trouble. Young niggas always ready to murder, so I call them folks. Young nigga never bust you don't make sure the car gets hit 360. Windmill when I never see. That's that action. Her best work. Hey, akakhulumi kubusisiwe ngiyamkhipha. Too sexy for this serve. Too sexy for these curves. Ngisoni requestela nathi manje uzofika nithule futhi kwi-live. Ngiyahlupha yazi nini. Cala ngi-request umuntu ozokhuluma bakithi. Money club, money jewelry. It's sexy. I get cash wherever I fly. Bitches sexy on me. Insisibo uba-requestini. Too sexy for this serve. Too sexy for your girl. Too sexy for this world. Too sexy for this life. Too sexy for that job. Yeah, yeah. Too sexy for this chain. Too sexy for your girl. Too sexy for this fame. Unjani bani Thembe la dada ya. Unjani? Ngiyaphila nami. Yini nenkinga ye-network yini angizwakali? Ngizwakali. Unjani? Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila nami. Yini ithembelezela kumina? Angikuzwa? Yini ithembelezela kumina? Angikuzwa? Ithembelezela kumina unjani? Ngisacela ngiphindeni. Unjani mithembelezela unjani? Oh, ngiyaphila unjani uyasheshisa amakhuluma. Ngiyabonga nothile. Unjani sisonke. Unjani bani nonke. Guys, I think nginenkinga ye-network. Niyangizwa? Lezulu ngenzani siseliyana futhi. Liyana yo, hayi imvula yasePort Shepstone. Lina njalo izulu la. Requestan guys, sengizohamba manje. Mazwide ngicela ukubuza comments for the track. Yes ukhona uqala malini vele 5.5. Yeah, shuthi kumele uhole u10,000 kuyale ufuna leyo moto leyo. Yeah. Kumele usende ID yakho lapha ku-WhatsApp wami inamba yami kuyi-bio. I-license. Kuzoya ngokuthi ke yena u-self-employed or uthola isalary. Yeah. Faka iphinifa wena mamazi uzobona imhlolo. Kanjani ngisemsebenzini ngiyazela ngisho ukuzela manje mina ngifuna ukuyolala. Ngi-WhatsApp empilo enhle inamba yami lapha kwi-bio uma ufuna imoto. I-credit score kumele kube u-610 kuya phezulu. Ngiyaphila buhle unjani? Kusasa njani? Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila yazi mina ngisifunela imoto. Ngiphinde ngifune nawe. Ngifuna imoto nawe yazi. Ngifuna izinto ezithi. Uzokwazi ukuthola kodwa. Ngakhetha wena imoto asishiye. Angisayifuni imoto ngifuna wena.
ngisifunela wena yazi yo. Hayi Ubuhle imoto bunga engakwazi ukuyithola. Ngishadile hayi mina baba. ushadile. Mhm. Serious. Where's the ring? Iphi ring? Ngikhohle endlini namhlanje. Awufuni mina ngikuphe Hawu. yami. Mhm. Cha ngiyabonga. Bengicela siba bangani. Ngathopha ayideyisa ke ayibandla. Awuvele bakithi ba metwise. Ufuna ngikushame? Cha, awuvele ngifuna ukuthi ngikhuluma noba. Awukhuluma noThulani yabo. Vela ngikubona. Bheka sasenzeni. Ngizokufollowa ne. Cela nami ungifollowe sisi nje ukukhuluma kancane. Awuqala uvele qala. Nando. Unjani bani Khumalo? Ngiyaphila nami. Ngizaya vele guys. Savela sonke. Eish. Mina uyangazi ke mani. Ngizaya. Angikwazi. Ulohlala kuncoma kakhulu nje wena umzeibe. Cha, ungasendi izithombe vele. Uhlala yini? Okay. Sengiyambona uKhumalo ukwazi. Ngicela uvele buhle. Hey. Unjani? Wazamuhle. Uright? Lakuthanda njani? Ngiyaphila nami. Hawu, nibahle kanje indawo engafuna ukuvula amakamera bakithi. Hayi thina sizobuka wena lapha. Ngizobuka mina. Ngifuna ukubuka nina niyifuna imoto. Mina ngayifuni. Why? Lapho ke tshela useseke. Anguz? Ngikhuluma nami noma nobuhle bendalo. Ngikhuluma nanosuthi aniyifuni imoto. Mama angayifuni mina kwamanje. Hayi ifuna manje ngobani? Unayo. Anginayo. Wayephonga yini? Okay, ngiyazwa yini ukuthi ungayifuni imoto wena? Hello mama unjani? Yaphila ni? Ngiyaphila njani? Yini waxwaya nje? Ubani ongena nomsindo? Ekhaya network. Hayi Njani? Hello njani? Sanibona. Ngiyaphila njani? Yaphila. Angisazi-ke manje ngoba inethiwekhi yami noma yenu. Yaphila. Ngiyaphila njani? Yaphila. Hello njani? Ngicela ukubona, ngicela uvele. Yaphila mboma fungeni. Yaphila nami. Ngileke ifoni yami ayisena-battery, kumele ngithathe. Kulungile phela vela ngiyibonele. Hawu liphi ihlelo lodwa udlala ngami la? Hayi baba.
Cha phela naye mina inkinga. Uright-ke bayigama boy. Yabo ingibhekile yabo. Uba Hayi ingibhekile yabo. Naliso lapha lengibhekile. Yabona. Awuvumelekile ukuthi ube kwi-video call or ube live. Hayi. Inkanitho. Hayi bandla. Ngaba ngiphathe guys. Uhambe nawe ngichat. Okay ngize-enda le live ngo-16:20. Ubuza noma yini ofuna ukuyibuza ngey'moto. Aha. Wangeyimoto. Hayi niyazi yonke into ngami nje. Konke engayazi ngami. Niyazi yonke into. Into engingazi ngayo mhlawumbe imoto. Ngase kugcina futhi ngize-end live. Buzani-ke guys. Hey now. Hi guys, papa yini ngisebenzisa ifoni yami. Cause I inetwork iyabheda shame anizwakali.